Okay bafethu sengibuyele no part 4. Kade sengifonela lo mkhulu manje la. Hayi ngifuna ukumthuka manje siqede nje ngayo. Awuthi ngimuzwe ukuthi uthini. Fende. Yebo mkhulu. Yebo. Ngiyabona la ukuthi adu sangifonela bengisaphumile. Yeah. Yabona ile Ngiyalunga. Lutho nje. Ngitshelile phela. Angezwa? Lento la ngeke ilunge. Ayilunge. Kanjani ayiphumi futhi? Ayiphumi. Mana uyibize lezi namba kanti kwenzakaleni? Hayi cha, wena ke ukho serious. Ukuthi userious kufanele le mali iphumi into sometime. Oh mana kanti bekuyimali angithi ubuthe Hamba uyokhipha phela. Hamba uyokhipha. Mana ke mkhulu angithi ubuthe fanele ngikufakela uba u650 bese wena ungifakela uba sithe sokwenza kube u7 million angithi. Oh yazi ukuthi indaba ingaphumi nomkhulu. Indaba iscam wena uqola abantu uthi unemali esheshayo sihlama akunamali esheshayo. Ucawuthi ungangidayisela ngo650 u7 million uyanya wena. Nami phela bengaye khona ngoba bengiyazi ukuthi lutho nje ayikho imali. Namangwile dodi. Akuthi ngokuthi airtime uyabona nje ngakube ngafonela lutho nje. Hey fokofo wena hayi. Cha, uthethe man. Naye fusek lenja le. Hayi nawo phela enje. Shebani bo. Yeshekisa yini no? Fusek wena hayi so. Uma wakho phela sazothumela leyo mali. Uzobona. Uzokhokhela mfana. Uba. Ukutshela. Uma wakho. Okhokhani. Ngisakhuluma naye. Uyanya. Uzobona phela. Ukhohlisa abangazi hambe nethi nemali esheshayo. Fusek wena msunu wakho man. Ayona sihlama foko. Wena mfana usek. Okay ke bafethu iphela lana ke ivideo namuhla. Ivideo lomkhulu le. Cela niqhubeke nisifollowe. Like and share. Qhubeka siqwashisa abanye abantu ya. Ngiyeza nenye bafethu ya. Danko ke.